whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Hallelujah. For those whom he foreknew, labo abazi ngaphambilini, labo abazi ngaphambilini. Ake sithi amen basalwa. Labo abazi ngaphambilini. uNkulunkulu uyamazi umuntu abafowethu. Labo abazi ngaphambilini, labo abazi ngaphambilini. Uke wathi uJeremiah chapter 1 verse 5. For I knew you before you were formed in your mother's womb. Kusho uNkulunkulu. Uthi Jeremiah ngakwazi ungakahlali ngisho ukuhlala esibelethweni sika mama ngakwazi. Bese ke number 2 uNkulunkulu achaza ukuthi after ukwazi ngasebenza njalo. Ngicela simfunde Jeremiah chapter 1 verse number 5. Jeremiah chapter 1 verse number 5. Before I formed you in the womb, I knew you. Oh, before I formed you in the womb, I knew you. uNkulunkulu lo utshela Jeremiah. Sithini ke sizwe? Ngingakabumbuli esiswini ngakwazi. Amen. Uphinde futhi. Ngingakabumbuli esiswini ngakwazi. Oh yeah. So literally Bible, before I formed you in the womb, I knew you. In other words, uNkulunkulu Jeremiah, I approved of you and chosen you as my instrument. Ungakahlali esibelethweni sika mama wakho ngakwazi. In other words, isizathu sokuthi ngize ngigcine ngibunjiwe esiswini ingoba ngase ngaziwa. uNkulunkulu uthi uma senikwazi Jeremiah ngakwazi, in other words ngak-approve. Kusho ukuthi out of all other people ade ngibazi bengakabunjwa nga-approve wena. Yingakho kwi-science uzwe kuthiwa uma umuntu wesilisa ekhipha imbewu uyikhipha in millions and millions, but only one will reach the egg that is to be chosen. Kusho the time uphuma ey'bilini ey'julile kumnyameni waphuma with many of your brothers and sisters, but kubo bonke God saw you fit. Yingakho never make a mistake yokucabanga ukuthi impilo yakho was just created out of fun. There is a purpose. Kukho konke okungakuvelela, kukho konke ondlule kukho. When God says I knew you ngakwazi, uchaza ukuthi I have a purpose. That is why I selected you. Kubo bonke ngakhetha wena. The Amplified lapha ithi I approved of you. I approved. Kusho ukuthi ngizalwa nje ngoba I've been approved by God. But ubona umuntu emhlabeni just because they are not having it easy, bese umuntu aconfessa ngomlomo wakhe amazwi
azobulala the very purpose a-approvelwe yona. Usuyabona kubaluleke kangakanani ukunika kuThixo, ngoba manje uma unika kuThixo ugcina kumuntu oku-approve ngenhloso. So no matter ukuthi sometimes impilo will not make sense to you, but ngoba uncike to the one who approved of you, in the midst of izinto engakhandi umqondo, you will still hold your purpose highly so, because uyazi lo ongakimi, he is not just God, but he approved of me. Before I formed you in the womb of your mother, I knew you. That is why abanye uSathane have ethanda bahambela. Have ethanda bahambela abantu uSathane. Yinda ulandela le approval ukuthi nginenza kanjani ukumconvince engqondweni until athi let go of the fact that I am approved by God. Ngoba ngila, it's not a mistake. Ukuphila uze kufike lesi sikhathi is not a mistake. I am approved by God. Uthi ke lo baba, I approved of you. Basically, I chose you as my instrument. Ngikuhlukanisele kimi ukuze kube yithuluzi lami engizosebenza ngalo ukushintsha impilo zabantu, ukuze kube yithuluzi lami engizosebenza ngalo ukuletha ukukhanya kubantu, ukuze kube yithuluzi lami engizosebenza ngalo ukushintsha izimo zempilo. To young people, that is why it's very dangerous to choose the career because of his salary. Now choose the career because of his salary, awuhlukile nomahosha. Ukusaphaza umsebenzi ukusaphaza uyazi ukuthi unosuka be paid. But deep down you don't love what you are doing. Choose what inspires you. Let it inspire you. Shall really was in the fingerprint before the foundations. That is why they chose a career because of money, not because it comes from according to a selection from the eternity past. No, I knew you. But that's why you take conveniently. Here's why young people. When you choose a career that you love. So that you never told when otherwise because of money. Before I formed you in your mother's womb, I knew you. Ngakwazi. Bese ayachaza ukuthi mangithi ngakwazi ngichaza ukuthi I approved of you. I appointed you and I made you my instrument. I said my instrument. I did not just make you an instrument. I made you my instrument. In other words, you are like a sword in the hand of a warrior. And the warrior will wield the sword as he wills. That is why when you are a child of God, when you call I'm the instrument in the hand of God. He uses me as he sees fit. There are things but if they are not within our parameters, eternal plan, I can lose them in time.
and I will have peace ngoba ngithemba kakhulu engisesandleni sakhe kunalokho engikubuka ngikuthanda ngamehlalo. Any peace, kune-level ye-peace elethwa i-level yeqiniso olibambile ngoNkulunkulu ngempilo yakho. Mawazi ukuthi I'm the instrument of God. Kunezinto ezithuma iqhamuka, ezinye they are passing you by. Awuyitholi uba nomsindo nokuxokozela emoyeni wakho. Ngoba uya understand ukuthi kusho ukuthi my master engisesandleni sakhe, it was not within the plan. Before I formed you. Izoncipha ne-dispensary lapha eCameroon. Amaphilisi e-BP, amaphilisi e-migraine. Ngoba kunamaphilisi esiwaphuziswa ukuthi we are not yet ready to be under the hand of the master. So kuvusa i-frustration ne-anxiety uzuyobona ama-psychologist. Kanti no, kunale ngxenye ogoloza ukufitha in nokusubmitha kuyo. Awukho umsebenzi onzima noyingozi njengomsebenzi of being a servant of God. If God can come and say, ngikunike opportunity, buyela kwamlungu, uphile impilo yakho, ngingabaleka kusho lento. Kunzima kakhulu mase kunebandla okumele ulipastorishe. It's more difficult. Ungcono kulezinceke ehambe ishumayela ibizwa yinene. It's more difficult mase kunabantu abakubuka njengoba nenguka. But omunye uzothi azudlamini lento uyenza effortlessly. Uyenza kanjani? Mina ngeke ngikhona ukuyenza ngoba I've made peace ukuthi ngingahlali esibelethweni sikaCebisile. uNkulunkulu wangazi. So ngizohlala esibelethweni sikaCebisile ngoba sengiyazi. Ukube bengingaziwa bengengihlala. So I can't wrestle with God ngokwe-eternal plan yakhe. Bese ngicabanga ukuthi uzoyishintsha because of izinto esengiqhamukele nahlakaniphela kuzo sezikhona. Let me push this further. You are more powerful than our elements who are fit in emhlabeni. Uyazi ukuthi inkinga ohlangabezana nazo nezimo obhekana nazo zatshelwa nawe. Ungakafiki zatshelwa ukuthi uyeza umduduza inkosi. And uNkulunkulu wathi uma ekulethe emhlabeni, he anointed you so that whatever Goliath ohlangabezana naye ukwazi ukumnquma ikhaya. That is why akekho ngaphila impilo yakho babukosi wewedwa. Because you were anointed for any turn in life. Omunye umuntu ongathi uyayiphila afe ekuseni. Say I'm wired. Yes, what I'm wired according to his purpose. Yes. Kunenhlupheko wena ondlula kuzo omunye umuntu ongekayikhona. But you are able ukuhamba phakathi kwaso and uphefumule sengathi akwenzeki lutho. Kwenze njani? You were wired for what you are facing. Kunokuphoxeka wena okundlule kuko. Omunye umuntu mayengandlula kuko engabanjwa i-cardiac arrest ashona. Level yokwazi ukuthethelela abantu okwazi ukuyenza omunye umuntu ongeka khona. Kwenze njani? It's because you are walking according to the patterns of your desire. Bazawune listen, uma umuntu ephila according to ama-pattern of design kwakhe, they have less stress in life. Yebo, ezinye izimo zingashaya zizwele ngoba umuntu kwelingxenye. But now, you are able to proceed and live.
ngoba uphila within ama-patterns. I've discovered ukuthi abantu abaningi who are frustrated abayishayisa amakhanda left and right uthi uzaba lokhu akwenze ingoba they are running away from their wiring. Never run away from your wiring. Uthi uNkulunkulu, before I formed you in your mother's womb, I knew you. Ngakwazi. Mayethi uNkulunkulu ngakwazi uchaza ukuthi even things that will harm you zaziwa zaweywa ukuthi nezimbulale uzidwake aqhubeke. Yingakho noma ungathandaza kanjani kunezimpi nobuhlungu ongeke ukubalekele ngoba it's all within wiring yakho. Before I formed you in your mother's womb, ngakwenze njani? Ufuna ngene landela but akungayizwa ngidlulekile. I-Amplified ithi I approved. Into approviwe into enjani bazalwane sikhulume sizothandaza sihambe. Into approviwe into enjani? Makuthiwa approved. Bayazi abantu abasebenza kuma-warehouse nani nani. Uthi makuthiwa approve kusho ukuthi ingenile esikalini yangena kwi-test yabonakala ukuthi it is worthy of being used. But wena namhlanje makwenzekile waqhuzulwa isono esincane usukwazi ukutshela uSathane ukuthi you are not worth it. Make wenza nje umntwana endleleni, ethi kuyenzeka wenza umntwana endleleni, utwanaze. Ngokutwanaza nje okuthize uSathane seyakutshela ukuthi uyayifoster lento, it's not yours. So uthi khona uqinisile. You have betrayed the approval kaNkulunkulu. 2, mayethi uNkulunkulu I've approved you. Uchaza ukuthi there is nothing that will ever disqualify you except if you choose by your will to be disqualified. Except you choose by your will. Ngoba uNkulunkulu noma umnini amandla wonke mase kuze entandweni yakho he pause. Ingabe kunabantu abayolashwa intando yabo angeke balashwe uNkulunkulu. Namhlanje abanye abazazi noma baye emuva empilweni noma baya phambili ngoba bafuqa kakhulu inkani yentando yabo. And once wafaka kakhulu intando yabo, you have limited God. It stops. It stops. That is why kubalulekile uzohamba noThixo, surrender your will to him so that he can be God freely. Besakihambisa indlela yakho. That was predestined for you. Abanye namhlanje sibathola bekuma competition with other people. Sibanibani senokuthi nami ngifuna ukuthi. Sibanibani useshadile nami ngifuna ukushada. Sibanibani sethenga imoto nami ake ngisiphathe. Why all this? Ukunga understand ukuthi my wiring is so personal between me and God that even if bengaba between, I'm still personal with God. Hey, what I'm wired according to his will. A servant of God, it's the most dangerous job in the world. Ukube izwe lisesayidini lethu mina ngabe ngiyi-multi-trillionaire, ngabe ngisho upresident akayihola imali engiyiholayo ngendlela lomsebenzi engiwenzayo okucayi kakhulu. Okwathi uThixo Joshua ngendlela oyingozi ngawo lo msebenzi uyingozi omdlula isotsha elisenkanjeni labo eligayika amabhomu. But to be a servant of God is 100 times dangerous.
Wes mase kuthiwa kunabantu abangibuka njengawe okumele ubahole. Ongakhuza inhleko unyaka wonke but baqhubeke bahleke. Ufundise ngothando but baqhubeke bambuluzelane for the next 3 years bambuluzelane but every Sunday kushiyeka ngothando. So ngithi mina lo msebenzi is very dangerous but umuntu maye ngibuka umuzwe azompostoli lento uyenza nje kalula futhi uzahlele kwezinye izinto. Ngikwazi ukwenza ngoba I'm wired for what I'm doing. I've surrendered. Ulento ethi I knew you. Ekhapha. Ukoloza. Ekhapha. We kuphi lapho ifasa khona? Mawufuna ukuphila impilo yama frustrations, melana newiring yakho. U30,000 ungafika esandleni uhambe ungawukhombanga ukuthi wenzeni. Ngoba uphila apart from where you were wired. But umuntu who is wired ungamnika u500 rand angabuya nezinto endlula umuntu onikwe u5000. Ngoba umukele isipho semali within iwiring yakhe. If you are within your wiring, even little things kuba ne-favor ye-multiplication. Uyazi kune-favor yokuthi uphila within your wiring. Kunale-favor oyithola for the fact ukuthi uphila within your wiring. uNkulunkulu akufavele lokho ukuthi you are within izinto zobizo lwakho. Sonke ngoba silasibiziwe. Khona babizelwe ukuba woMesaya kuma families abo. Yikholini yabo. Every time makhonta ngekho right they are to be blamed. And every time kumoshakele yibo futhi come to the rescue and ngeba uthola udanki. It's your wiring. And the more you make peace with that, God will lift you up. Bible ukuthi lo muntu ngoba sike simcindezele size sponti siyamcindezela. Why? But they prosper, they flourish. No, bavume iwiring to take over. Yabo manje ukhathele kanjani? Umuntu ukhathele kanjani? Ngisho uze kubonze wena awazi ukuthi uzowenza. Usuyeza ukulahla unembeza. But to change that atmosphere, go back and say, Lord, I apologize. I'm coming back to my place of wiring. Two, mawusubuyile kuyindawo ye-wiring. Ungafuni ukwenza izinto ngendlela yakho for the fact ukuthi usubuyile. Vumela yena. Sometimes uqalisa phansi lokho usuyitshela usuyakwazi. Athi X semidlulwe isikhathi mele ngiqale kabusha. And I speak bazalwane. From ukuzalwa kwami ikhaya engizalwe kulo abazali abangizalile isikhathi abashone naso konke it was pre-planned. It's not a mistake ukuthi ngithe ngiyongena high school bese ngibizwa eligama ukuthiwa intandane. It's not a mistake. That is why akekho uDlamini ongaqhamuka manje aphuse uDlamini. Makumele abe uDlamini njengami ngabiza ukuthi aqale phansi azalwe. Akhule kuyiphethini ethize ezohlanganisa yonke le wiring until yingakho uNkulunkulu akulula ukuthi alahle umuntu wakhe basekuthuya bhede endleleni ngoba uyazi ukuthi kubizana uqala umuntu phansi. Ngikhulume bangcwele lithi iBhayibheli
uma sihlanganyela enhluphekweni zakhe sizohlanganyela futhi nakuphi nasenkazimulweni yakhe. Uyabona ukuthi iphathi likaJesu ihamba kanjani? Iqala kuphi? Enhluphekweni bese idlulela kuphi? Enkazimulweni. Ngoba akekho umuntu othi uma yeselectwa to be the instrument of God aqhamuke senkantolo emoyeni nje seshintsha izinto. There is a growing up that must take place. Kunezingozi, kunonokhanga, kunogibe okumele andlule kulo. Olunye lumshaye kuthiwa kuphelile bambone vubu. Kwenze njani? I-purpose is coming together. Awuyibuke njengamanje. Uzokhohlwa ucisha wakhohlwa ukukala. Ngoba ubuka lesimo kuso and glorify beyond the supreme mind of God. uJesu uma umuzwa ethi lesitsha sidlula aphinda shifa akunabi intando but akube intando. Why understand uJesu ukuthi I'm the instrument in the hand of the master. So lezi impikili nesiphambano nomqhele wameva kuhambisana ne-wiring of why I came. There is a reason why you came. There is a reason why you came. Ungakuthatha kalula but there's a reason why you came. And asingafiki isikhathi sokuthi sikuthathe sikuse eKhabhokem ungalenzile icebo laNkulunkulu. Great is the pain that waits for you. Yes, you will not go to hell, but uzoyizwa ipain yokufika uwumntwana ungayenzile into ajoyithunile. That is why kuthiwa abanye bonke eshaya emqhele abanye bengenalutho. God, he takes it very personal. He takes it very personal. Kuthiwa esinye isebenzi sanikwa amathalenta ungaka u5, esinye sanikwa ngaki 2, esinye sanikwa 1. Lo wenikwe 5 washo ukuthi ungene kuyi-wiring yakhe wabuya nenye 5 wabuya namathalenta u10. Owenikwe 2 wala namanye u2. Ikhona le mfepha le eyanikwa 1. Cabanga umsebenzi olula 1. Imagine wanikwa just 1 talent. Mayisibuya inkosi ithi what did you come back with? Uthi wena nkosi uyahluka. Yizwa le insebe. Ngoba ufuna ukuvuna la ungatshalanga khona. Utshela inkosi uthi uvuna la. Nani uplantile kuwe italent. Uthi ngoba nginikele i1 hambolandelinye. In fact, lo baba wakhe nje ukuhlakanipha wayengakhona ukuloniwe awu5 uyena unesikweleti esikhulu. Ngoba iBhayibheli lithi to whom much is given, much will be required. Kunabantu abayohluphekiswa yiziphiwo zabo. Manje kunesiphiwo esibi esiyingozi esidynamic okumele sibe ne-impact emzimbeni kaKristu, but umuntu ngiyaxolisa ukusenza lelo gaba afofobale naso. Ahlale kanje lokho ecwayiza njengexoxo ebuka left and right. Leso siphiwo sisazokuhluphekisa. Ubone mawusufika ezulwini ukuthi hawu Nkosi yami ngiyambekela into engaka emhlabeni. Cha hayi uzothi emhlabeni uNkulunkulu esekutshengisa ukuthi buka izinto okumele ube nazo emhlabeni. Uzubona nalezi athi uyicabanga zikho ngalokho ade ngibekele khona. But why ungayitholanga? You did not yield to the wiring of God. Before I formed you in your mother's womb, I knew you. Awufundeke sifuna ukuzwa ukuthi uma emazi wayesethi uzoba yini. Read ngesizulu
ngakungcwelisa Eish. ngakubeka umprofethi ezizweni. Okay. Before I formed you in the womb, I knew you, approved of you as my chosen instrument, approved of you as my chosen instrument. And before you were born, I consecrated you. Ngakungcwelisa. Awu bazalwane. Wakwenza njalo uNkulunkulu. Lento ukuthi uNkulunkulu ukungcwelisile ichaza ukuthi la ebunzini lakho yazi ibhala ukuthi for God's use only. Ngokuhlala uphuphuza njalo izinyo amadimoni abona lo mbhalo ukuthi for God's use only. Abukuphawu. Bayazi abagcwalisa amafomu ema-office khona ukuthi uyafika kwenye section ithi for office use only. Usho noma athi ufunde kanjani awugcwalisi le section igcwaliswa i-office kuphela. So nakuwe ebhalweyo for God's use only. That is why mawuqala ufake ezinye izinto that are not from God uba nesiphithiphithi empilweni yakho. Uba nokuxokozela, uvuka ama-disappointments, uvumbuka ama-delays, ngoba usufuna ukungena entweni that only the signature of God is allowed. Ukhona osizakalayo for God's use only. So uthi uNkulunkulu ke I consecrated you, I set you apart. In other words, ngahlukanisela mina. Ngahlukanisela mina. Ingamo kuba inkinga mosucinga abanye uNkulunkulu ngisho usenkingeni. Wamanje wena you are the property of God. You belong to God. Not for your own, but for His own purpose. You belong to God, not for your own, but His own purpose. You belong to God. And you are busy putting an effort entweni that are not in line with the program of God for your life. Abanye abezwa ngisho sebetshela ukuthi phuma lo hlobo labantu akezwe. Akezwe. Hamba na ungeni. Show me. Waphimongo lamaye khuluma nawe is very clear. Angufuni ukuthi lo muntu noma ungamthanda kanjani. But awumthande from a distance emqhelisi. But awuzwa till today ingakho nje ukuthutha awuzwa. And ucabanga ukuthi lesi sandla masipara kuzona. Kunabantu engibathandazela ngibona ukuthi i-breakthrough isifikile. So abantu oyalinda ukuthi awuzofona sekwenzeka isibani. Phela 3 months, 6 months. Mawusuthi uyaphenyisisa kahle inhlanga kesho. Kunezinto okuthiwa disconnect la. Yekela lokho. Yekela inhliziyo enkulu. Yekela ukukhuluma ngegama abantu. Awuqeqeshe ulimi lakho luyidla akesho. Ngoba manje yonke lento uNkulunkulu mayekukhuza, ukukhuza ngokuyabona ukuthi izophazamisa iwiring. And the wiring is always on time to say by this time mele kube nje. By this time mele usunemoto. By this time mele ukwazi ukuphila kwi-level ethize ngokwe-finance. But why ungenzeli? We refuse. Ithi iBhayibheli ngakhuluma kuuse nenhlanhla. Wena wathini awuzwa. Bese kusho ukuthi kusukela
ugcwele ebusheni bakho ngomkhuba wakho vele ungafuni ukulalela. Usethi-ke after sekwazile ngakungcwelisa usethi uNkulunkulu I just didn't know you and sanctify you kuphela. Usethi-ke I made you to be a prophet of the nations. I made you. Mayisethi-ke I made you, usekhuluma ngobumba, usekhuluma ngokufakwa esibelethweni. I always say, kuwe khona owaziwayo bese kuba khona obunjiwe. Kuwe khona owaziwayo the spirit man, kube khona obunjiwe the body, the container. Manje lo owaziwayo benalo obunjiwe, they must work side by side to achieve the purpose of God. Ingakho ngeke ngithathe lo mzimba ngiyodansa ngawo gospel bar manje ngibunjelwe inhloso yalo owaziwayo. We must work together to achieve. Bantu baba enkosini, do you know ukuthi lo mzimba uphethe iproperty kaNkulunkulu oyinikiwe ukuze achieve what you are sent for. But uma ungakwenzi, not only will you account for your rebellion, uzo account futhi ukuthi iproperty kaNkulunkulu uyisebenzise for your own reasons, not the reasons of God. Glory to Jesus. Hallelujah. Khona waziwayo, khona njalo futhi okunjini. That is why it's not a mistake that you are a male. It's not a mistake that you are a female. It's not a mistake. Konke lokhu ugraftwe together ngoba kuyingxenye yewiring yakho. Phela uNkulunkulu mayethanda wayengasiniki ama-spare body anofuna ukuba umuntu wesifazane ngelinye ilanga uzophuma ungene kulo mzimba. Wafuna ukuba indoda uzophuma ungene kulo mzimba. He shot him wired for his purpose. Utshwala is not in my wiring. Noma ngagxila kanjani. Unesikhathi sokuyodawa. But uma sizongithola sengihamba kanje lapha uyabona lento lesihamba ke. Kusho ukuthi ukudla mina uhambo lahlekelwa iwayari. So njalo uma kuneyinkinga upolisi ikhanda ngebhiya. Write this down. Anytime you oppose the will of God for your life, anytime you oppose the will of God for your life, you are accepting the enemy. Njalo uma unqoba intando kaNkulunkulu nempilo yakho uvumela isitha, you are welcoming the enemy. Ngakho abanye bethu ngingancane ukhona ubaba ngapha uzokusiza kule nto, ukhona umama ngapha owenza ukuthi uzokusiza kule nto. Kululekwa umuntu olahlekelwe iwiring yakhe. Before I formed you in your mother's womb, I knew you.
abanye basabamba ipain ukuthi bakhule ekhaya behlukunyezwa. Wayengangifuni umamkhulu. Wawungakhula endaweni yegwini, kodwa ukhule endaweni ozo-oppresswa kuyo ngoba uyingxenye yewayari yakho. Oh, such a generation. Offended generation. This generation. Generation offended ngalendlela. Generation generation ekhubekile, anokuthi ekhubeka, ikhubekile. A generation that is an enemy to the truth of God. God is their number one enemy. They believed everything. They believed everything. They believed it and they acted accordingly. Uma engekho sure noma eseyikhohliwe i-instruction ubeza hayibo fonelani umthandazo, hayibo fonelani inyanga, nibuzisise kahle ngoba asifuni bad. They had so much faith. Now, basejogeni elilula nelimnandi. Hayi naye uNkulunkulu iyazi ukuthi uyayifihle. Uyayifihle uThixo, uyayifihle. Uyifihle. Uyifihle. Shuthi siyahlanya uThixo. Now, when we read the instruction, I was just laying down there praying. Then the Spirit of the Lord came and said, go and say this to the church. Simple. Bengakakholwa bebekuthakasela ukuvakashelwa ogogo nomkhulu emaphusheni. Omunye azasho akasangivakasheli na. Useyakholwa ke manje ukuthi nje may I experience angelic visitation. Ngeke ngisho lokho. Ingakephinwa ezandleni nomoya nje khona. Ngithi mina buka ukuthi ubune faith engakanani endaweni ezifile. Usendaweni ephilayo manje, you have no faith. Instead of having faith, you are complaining. Nakukholwa kunzima. Hayi. God demands so much. Usho mangathi sonke sishama 10,000 la ngeke ayikhiphe, kodwa ubeyikhiphe enkomo ezweni. The hypocrisy of the heart of man. Look at your neighbor. Uyathembisa. Nishe phuma kuzo lezi ndawo uzolithola lelihu ngimuzwe kahle. Uqale welanda kunokhokho lo wesithathu. Mabeshe ekhaya abantu lokhokho wesithathu kubo. Kodwa namhlanje useyakholwa. They cannot speak Romans chapter 8. They cannot. The year of spirit life. Sisho njalo mithi. Ngakwazi. Sho njalo uNkulunkulu. Ngakwazi. Noma ungangihlubuka ngakwazi. Noma ungayodunusa kwabanye oThixo ngakwazi. Noma ungayohlabela ithombe ngakwazi. Noma ungashase ngathi awungizwa mangikhuluma ngeconscience yakho kodwa ukushintsha ukuthi ngakwazi. Namhlawulahlwa uzokulandela ukuthi wareject uNkulunkulu eseyivezile ukuthi ngakwazi. Ngoba kuvela abantu abagifted ebandleni ukuthi beyisa kanjani.
abaneziphiwo nje manje ngabona badelela kanjani abafuna ukukhosizwa but now nempumelelo wenze njani akade nisize nonke ni-gifted nayo nisebenza nensazoyithola nisebenza isiphiwo sakho is synchronized with your success emhlabeni. Ingakho uyokuthi interview sekungowakho umsebenzi ungawutholi. Ngoba manje isiphiwo siyalwa naso ukuthi uyamjwayela la. Masikhuluma ngesiphiwo, we are talking about a spirit that is causing you to function. Yabo ngime phambi kwethu, ngeke into mina 20 years back. Bengengiyenze. In 20 years phela umuntu aqeda isikole, umuntu omdala. Ngithukile ngibaleni yakhe. 20 years waphela. Umuntu aqeda umatric. Ubempela ngakha ngakwa matric, ngabe ingane yami impela ezo first year. Embassy. Amen. Ngoba ungibona ngikhuluma kanje ngishumayela, sazothandazela abantu. It's a gift, it's a spirit. So ispirit igift yakwazi ukubona how. Lokuzalwane uma kumele ngimsebenzi sakhonza uThixo. Uyenze ngendlela yakhe esabe, kodwa baku-interview uvuke ngobani isikhathi. Sithi isiphiwo no, beka uthola. Kuthi uqualify nabo bonke mangwehabe ethando lwethu. Kwami. Ngakwazi. Usho uNkulunkulu bamncane uthi wakwazi. Ebuhlungwini ongeke ukuxoxele kodwa lokhulumile izwi ngakwazi. But what changes things? Uresponda kanjani kuleli phimbo elithi ngakwazi. So abantu abaningi njalo every day mawuvuka nje kuseni uvuswa ukuthi kunezwe lithi ngakwazi. Ugeje ingozi zemoto ngoba kunezwe lithi ngamazi. Wekumbulelo ubone nje kuba mhlungu iqakala kanti kumele ugoqane. Kanti uvikelwa yizwi elithi ngakwazi. So what changes things is your response to the word that says ngakwazi. Mawuthi yes Lord to your will, yes Lord. It changes things. Changes things. Bonke abasevayo abantu ingakho kumele ukuseva kwakho ugade. Ungabe mnandi ukuthi uyaseva. Check ukuthi ukuseva kwakho ne-gift yakho iyakukhulumela kwi-corporate world. Ungaze kufika abantu okudala waqala ukukhonza mlamuli. I-keyboard iziyaziwa ubanzi ubhuti wakho. Akudlule azashade lokhu umile ne-owner. Kodwa usebenzi. Mele ucheke with what is the problem. Ngoba lithethe iBhayibheli, i-gift yomuntu uma eyisebenzisa eyiphatha kahle iyamphakamisa imhlalise nabantu abakhulu i-gift. The word from God, a gift. Manje enjani le yakho that keeps you stagnant. There's something you're not doing right. Something you're not doing right. Kuna mafutha esibaziyo ababizwa kuqala kunathi webo sami ngisashaya isikhalane ezayo. Bebizwa. Kodwa because ukungafuna ukusizakala ezintweni ezithize sibasho bizwe kodwa siyabandlula. Even nalezinto eziphathekayo siyabandlula.
if you are gifted, zinzile, you need to make sure ukuthi i-gift yakho iyakhulumela endaweni ephakeme. Awukhombe into eziwu-3 ezifakazela ukuthi usho unayezwa yini ngiyabhara. Awukhombe 3, abanye ayikho into abangayikho, ayikho. Ngoba yonke into bayenza ngokwenzelela, huduleni yawo. Yonke into kumele bakhunjuzwe, hayibo, every day, every month, every year, hayibo. He said, before I formed in your mother's womb, ngiyaphinda futhi ngasho ngolwesithathu ngiyaphinda futhi uma kukhonza ebandleni that is prophetic and apostolic, teachings play a crucial role ekukhuleni kwakho, both spiritually and physical with success. Teachings. As much as leli office lemsebenzi yamandla kakhulu, kodwa amandla akala wekho emsebenzini yamandla, amandla akala sefundisweni. Mawungayena umuntu ignorant uzona ukuthi uyathukeka whereby I'm teaching the Bible context by context. Isikhathi esiningi the way I'm gifted, iBhayibheli ngiyalithatha bese ngibuyisa kuwe. Ngili-relate with your life now. Ngoba ubungekho ngesikhathi sikaJohane. Kodwa okukhulunywa ngoJohane ku-relevant empilweni yakho manje. But then ngaleso sikhathi uzongifica ngidlala ngamavesi ngo-exegesis ngoba sikufundele lokho. How do you honor the teachings of a prophet, of an apostle? Lithi iBhayibheli ibandla lokuqala laqinisela esifundisweni sabapostoli. Niyezwa bazalwane, ibandla lokuqala lenze njani? Laqinisela esifundisweni sabapostoli. Ngamanye amazwi, ibandla lokuqala lalithanda iqiniso kaNkulunkulu. Ibandla lokuqala lama neqiniso likaNkulunkulu. Ibandla lokuqala baqinisela esifundisweni sabapostoli, nasehlephuleni isinkwa, nasehlanganyele ibandla lokuqala laqinisela. Lento yokuthi ibandla lokuqala laqinisela kusho ukuthi bekune opposition. There was a stiff opposition elwisa the teachings of the apostles to the church. Kodwa ibandla ngoba belazi beline direction 2 beluthemba umlayezo wabapostoli. Lithi iBhayibheli lenze njani ibandla? Laqinisela. Esithe umfundisi engakuboni but ube nesifundiso sakhe. Umdeni ukujikela but ube nesifundiso senceku kaNkulunkulu. Usathane kunika ama-offer athize ukuthi you can manipulate the doctrine, but uthi no, I'm choosing what I'm taught. Bandla lokuqala laqinisa. Sithi iBhayibheli ngenxa yalokho banda abasindiswa. Ukufika la ngo-1 uzothandaza. UMongcwele akutshengise i-attitude yabantwana bakhe enkosini ixosha abantu abezayo bazokhonza. La ngikhale so ngimxoshile ngithengama ngayihle lapha emotweni la kunezinto engafuni babone ngizenza ebaphinde bafuna ukuhlala la ngikhale ngibuka la ingene imphefumulo umuntu ohlala naye iminyaka i-attitude yakhe itshele lo fika ukuthi go. La
ngabuza uMongcwele isho ukuthini? Wathi ichaza ukuthi whatever you teach is not in line with their hearts. Ngoba uma ufundisa izwi ushumayeza, part of that I'm transferring my spirit to you so that in long time oluzwayo mangiathenda nomuntu ofika yazoluzwa usuke ngiduplicate kuwe. So if you reject what I'm teaching you, you are also rejecting my spirit. Therefore I cannot trust you ngabantu abafika ngoba ngeke bathole lento wena uyithola kimi. Bandla lokuqala. Into yenza ukuthi ibandla lokuqala babe baningi abasindiswayo akubona ukufasta kakhulu noma kwenziwa imvuselelo. No. Ababe phakathi benze njani? Baqinisela esifundisweni sabapostoli. Baqinisela. Uma abunguni nikuathenda ngothando. Sekumele mangene umuntu omusha lapha. Wenze sure ukuthi I will give him what the man of God gave me. So why wena bese unika umuntu into engazange mina ngikunike yona? I ended up having to change umthandazo ukuze nabafika babe nesizathu sokuhlala. I had to change umthandazo. Kodwa kwangitshela mina wathi mfundisi, if it was not for your care and your teachings and the anointing of God in your life, I wouldn't stay. I wouldn't stay. I'm not speaking this to shame you, but I'm speaking this so that umuntu ahamba yonika amakhwapha ukuthi ikuphi lokhu engakunakile nengabenzi kahle. Especially to people who are new, who are coming into this church. Ezinye zezinto mamthithi kulonyaka kumele siyilungise. And ayikho sermon, ayikho program, ayikho concert ezohost. No. You have to know umzalwane o-concerned about your church, ulithanda ibandla lakho. Sometimes ukuyifaka wena ecourt, ube nento ethi ngingathini mangaqhamuka abantu kuthiwa namhlanje akasezini. Uyibuze wena ngathiwa manje enye inkinga yethu, we have a deceitful holiness, self-righteousness. Mina ngilimazi umuntu uyayithulela ungene emotweni ngihambe. Wakwantu ungene emotweni uhambe uchaza ukuthini? Manje kwalo muntu omusha ofikile mhlawumbe utheke ehleli elayini intshumayelo but ispirit sakhe besiconnecta kwesakhe. Mayisethweza kuwe yebo uphila amen. Sermon Sunday, we tanda sengathi it's another motivation for the day of the student every day. I'm building citizens of the kingdom of God. Yeah, I'm building our citizens of Muslim, not our church members. Not our church members. Should have to us to Yasha. Obawozele service society enkonzweni. Abaza ukuthi abazele service society. Amen ngiyacela kodwa. Alona kanongijwayela nje ngiyasika
isincengane izona kamoya lincane. So nami ezinye izinto njengamanje ziyangisinda. Since unyaka uqalile ngiyaziswa. Kilograms upon kilograms. Mamkhumalo, ungathini uma kungathiwa kunabantu abawu